action. Sanibona nonke emakhaya awu madoda ubaba uMnguni lo uprofessor umthando wabantu namhlanje ngibuyile ngizokhuluma nabantu bami abantu abangithandayo abantu abangisupportayo labantu abangilandelayo nakuphi la ngiyakhona yazi namhlanje ngithandile nje ukuthi ake sikhulume ngale ndaba le ethinta umuntu kuyenzeka la uthola ukuthi umuntu uhamba esikhaleni mase kumele kuhlangane isimo sezinto zakhe bese kuvele kuyahlukana ngalesikhathi senethemba lokuthi yabo manje izinto zami seziyahlangana zivele zihlukana lento yenzeka kuqala sisengabafana kuthiwa intombi mawuthi uyishela intombi ithi ngisazocabanga ufune kulinde ke isayocabanga intombi ukuthi ke iyakunika yini lolucu noma ayikuniki ngesimo sosayengekho amafoni kuthiwa ke ngizobuya ngesikhathi esithile ngizothola impendulo mawuthi uyafika lapha emvuleni noma kuphi lapho ezohlangana khona ikuvele kusuka isidubo manje ingabe sababikho impendulo lene bizokujabulisa nalena obuyilindele ngakusasa uthi uyezwa hayi iduku selimi komunye umuzi noma selimi kweyinsizwa okuchaza lokho ukuthi ke kunenduku la eyayisetshenziswa eyisibamo okuthiwa umhlakaza ntanzi yiwo ke lenzo ukukhuluma ngawo namhlanje umhlakaza ntanzi zibashise induku le eyikhubalo othi mawuyiphethe uyibeke elangeni icwebezele ngathi icwebezela kukhazimula ibhodlela leyo nduku leyo bayakwazi mlaleli ekhaya nawe umthando ohlelo luka Dr. Mnguni TV ukuthi bakulumbe ngayo leyo nto uthi uyahamba uhamba nabantu bamane uthi hayi naba abantu ngibaphethe naba abantu bayangithanda naba abantu simunye ngivele kuvukele nduku bahlakazeke labo bantu ixabane into yenu iphele ithi nya nithi niyathandana ngokwezothando uvuke lomhlakaza ulihlakaze ube nemali uvuke lomhlakaza uyichithile lo mali iphele athi umuntu ngiyayiphatha imali iyahlakazeka ngiyayiphatha imali iphele ezandleni ushawe ngomhlakaza omunye uba nenkomo athi ayiziyagcwala isibayeni ziphele zithi nya kodwa engabonanga ukuthi yini leziqedile inkinga uhamba nelumbu okuthiwa umhlakaza wena zakho izinto ayiqoqeki zimane ihlakaza ngezesikhaleni uzusaba nje nokuyixoxa into ukuthi yazi uzokwenza into ethile ngoba ukwazi wayiphimisela ngomlomo ila iyonakala khona kakhulu thola ukuthi mhlawumbe mawumile lento uyifihlile ila ukuthi mawuyifihlile lento bese kuyavela manje ukuthi ayikhona naku isiyenzeka kanti ukuthi sebeyibuka abantu bethi awusiyakubongela wazi wanenhlanhla wathola isoka elisha engathi lesokani lizokuphatha kahle livele nixabane lihlukane ushawe ngomhlakaza ntanzi into zakho zimelwe ukuhlakazeka ngaso sonke isikhathi yini yenza ukuthi sibuyele kunina bathandi bohlelo luka Dr. Mnguni TV umbulalazwe nokushintsha kwezwe nokushintsha kwezinto kunabantu abahlele ekuthwaseni kunabantu namhlanje babhizi bazoba izangoma bazoba yikho konke ngoba bashawe ngaleli lumbu kubonakala sengathi yidlozi kanti akulona idlozi ulunjiwe ukuthi ungalungelwa lutho ingakho ke namhlanje ngizoxwayisa ngaleyo ndaba kubathandi bohlelo lwami ukuthi cha mawubona zakho ihlakazeka zonakala zingahlangani qaphela khumbula ukuthi kunaleli khubalo okuzomhlakaza elisetshenziswa ngisho ukuqhatha abantu makuthiwa abantu bahamba ndawonye uyabona bayacika ulisebenzise baxabane bahlakaze bangaphinde babhekane ngoba ubasebenzisele leyo nduku umuntu ukuthathela indoda yakho noma ukuthathela intombi yakho wazi ukuthi leyo ntombi ngeke izihlale kuye bazohlakaza bazoxabana ngoba uzobathintela umhlakaza ntanzi into ke leyo khona ke ehlakaza umsebenzi usutholile awubese uyahlakazeka ngizosho njalo ngithi okungenzeki kubantu kuMnguni kuyenzeka Facebook ngikhona YouTube channel uthi Dr. Mnguni Monday ntambama so ngikhona lapha na comedian change with TV sikhuluma ngomsombuluko wamaqiniso inkosi umusa enibusise nazi inombolo zami ngaphansi nifone angena kusitolo gijima
bafowethu labantu abathi faka imali bayoqoqa imithi, faka imali bayosika imithi. Cha, kusengezi mina umuthi angusiki ngemali ekhaya yomuntu engimsizayo. Eyami imihlala ikhona nje, ukhipha leyo mali ezimelane ngayo ngikwenzela into zakho. Ningadlala abantu beyibiza ngami, qaphelani ngempela ngiyanicela ngoba kukhulungu masenikhala sinithi hawu sesithathele imali engaka umuntu beyibiza ngawo. Angikuthandi lokho. Ngiyacela bafowethu nithembele kimi nami ngithembekile kini. uNkulunkulu angigcina. Amen.